Bafowethu ngethemba ukuthi niyaphila. Khuzani ke lo umvampongo sephansi kandle mandaba. Bafowethu ngomhla ka 22 March 2025 eCarnival City eGoli ziyenzeka ke la khona celebrate khona u15 years sibambile singama Blue Nation. Ngiyacela ke bafowethu niphuthume niyothenga amatikiti go Shoprite nizokwazi ukuthi niwathole nako computer ticket ahlukene ka amatikiti ngokwama section. Mawufuna ukuhlala phambi kwestage libiza ngendlela yakhona, mawufuna ukuhlala phezulu libiza ngendlela yakhona, mawufuna ukuhlala eceleni libiza ngendlela yakhona. Phuthumane ke bafowethu niyothenga amatikiti. Ngilive ke njengamanje isikhathi la eCalifornia isikhathi o10 ekseni o10 ekseni isikhathi la eCalifornia Los Angeles Sombuluko o10 ekseni Monday. Yes sanda kuvuka nje njengoba ubona nje isendaweni ye breakfast la ngibangilana ke kuleli hotel engikulona ngiseduze kwentaba yodumo la ebizwa ngeHollywood Mountain. Uzoyibona ke le ndaba le, uzoyibona le ndaba le, idinga ujikisele nje ifoni uyibone le ndaba. Nansi ya le ndaba ngizokusondezela nje kahle ubone ukuthi angiqambona manje. Nansi le ndaba le, nansi yayibona, nansi le ndaba iseduzane nje kwayo. Nansi le ndaba njengoba ubona nje, this is America. Njengoba ubona ukuthi this is America. Mawungena manje uyibonanga le ndaba ngiphinde kusondezele nansi. Nansi le ndaba Hollywood. Nansi le ndaba. Ayibona. Ngiyabonga nje bafethu i-support eninginika yona, uthando eninginika lona, ugqozi eninginika lona, uthando elingipha lona lenza ukuthi noma ngabe umuntu uthini but ngiyengicabanga ukuthi ngoba abantu bayangithanda iyona themba lami. So bafethu uthando eninginika lona nazi ukuthi ilona olungenza ngibe strong. Kunoma ngabe kubani osuke ekhuluma into mhlambe ngaba negative, ngoba ube kuthiwa nginalo uthando ngabe mhlambe sengaza ngathi kubala ngathi hayi yini engituduzayo, but uthando eninginika lona liyangiduduza usuku nosuku, lwenza ngibone ukuthi hayi ngiyathanda ngempela, abantu bayangithanda. Ngiyajabula kakhulu umsebenzi wami, indlela enithanda ngakhona, i-album yami indlela enithanda ngakhona. Angazi ngibe ne-album mina ethandwa kanje, nithanda lokho okweqile. So nje into yabo indlela enenza ngayo, ningifaka amaphiko, niyangidizisa, ningiwelisa all over, ngoba ngaphandle kothando lwenu ngabe mhlambe akekho umuntu osondela kumina athi Khuzani you deserve the better. Ngoba abantu benza iqiniso, ibalekile ukuthi lenziwe iqiniso umuntu osuke enza iqiniso, ikakhulukazi ngijabulisa abantu. So into eniyenzayo ukungenzela iqiniso anhlezi nikhombisa kumina usuku nosuku. Namanje ke ngiyacela wonke ama branches zonke izinkalo tshela umunye ongakeza ukuthi ngomhla ka 22 kuMarch eCarnival City eGoli siyeza ngempela bivenue ibookiwe, sobe sikhona kumnandi kunjeyaya. Lindela ke inhlelo ke uze ukuthi ke obani abaculi abazosiphelezela sikwazi ukuthi siyoba ingcenye yaloya celebration. It's just a celebration yama Blue Nation. Sifisa ukuthi ihambe kahle ngendlela eright. Bukula ke la ukhona uhambe ecomputer ticket ngoba noma uyeShoprite ngoba kuzoze indawo ufuna ukuhlala kuyona kuzoze kube ukuthi mhlambe bayayithatha abanye njengoba bezingichazile ukuthi amatikiti ahlukene ngegaba. Mawufuna ukuhlala eduze kwestage ngaphambili ibiza inani lakhona, mawufuna ukuhlala kwi-front view kodwa ube le phezulu nakhona inani lakhona elingafani nenani osukuhlele eceleni. Nje phuthuma ke ngaze mhlawumbe igcine siphele indawo leyo ufuna ukuhlala kuyona. Mawuthenga ke ticket ngokwelink ya Shoprite noma ukwa Shoprite uyabatshela ukuthi ufuna ukuhlala ngaphi.
bese bekutshela ukuthi naleli thikithi libiza imali engabe siyalithenga. Kungasijabulisa-ke ukuthi abantu bethenga amathikithi kusemanje, sibe sizokwazi ukuthi bebe-allocateelwa kahle iy'ndawo zabo, ihlelwa ngendlela efanele. Mfowethu sokushubile-ke kunjalo ngomhla ka-22 kuMarch Carnival City eGoli. Asihambeni-ke emabhuloneshini siyojabulani khona noma ikanjani. Njengoba ngingachaza-ke umuntu oqeda ukungena manje ukuthi la isikhathi ekuseni, isikhathi la kusesekuseni sanda nje kusa nje sithanda kushawa u-10 ekuseni, qeda kushawa u-10 ekuseni manje 10 no 9 ya u-10 ya u-10 ya qeda kushawa u-10 ekhaya-ke cishe qeda kushawa u-8 ntambama la qeda kushawa u-10 ekuseni ngoba mawulana-ke America la engikhona eLos Angeles isikhathi sisalele emuva ngo-10 hours. Lokho kusho ukuthi njengoba izolo bekungama-Grammy Awards aphele ngo-9 ebusuku, mayiphela ngo-9 ebusuku okusho ukuthi ekhaya ngaleso sikhathi beku-7 beku-7 mawuthi 10 11 12 1 2 3 4 5 6 ya beku-7 ngibale kahle beku-7 ekuseni ngomsombuluko, lapha beku-9 ngesonto. Okay, uhambe kahle kakhulu kuma-Grammy Awards. Sibonge ithuba, sisazokhuluma kodwa sisazoyikhuluma loo ndaba yama-Grammy Awards ukuthi ngifike kanjani. Ngizokukhuluma ukuthi ngifike kanjani khona, yonke into ayikho into efihliwe, kodwa nje ngifuna ukunitshela khona, ukuqinisekisa khona ukuthi konke kungenxa yamandla nothando kaMaskandi. Yonke lento ingenxa yamandla kaMaskandi abukakala edlondlobala umhlaba wonke jikelele. So-ke sithi-ke vuka amathambo kaPhushukela, vuka amathambo kaMgqumeni, vuka amathambo kaKhansela, vuka amathambo kaMfazi Omnyama, vuka amathambo kaMjekiseni. Baningi amaqhawasalala, vuka amathambo kaBhenguzi, baningi amaqhawasalala abavuke njengamanje sisizukulwane esibizwa nge-Golden Generation. La khona izinto ey'ningi ezenzakale phambi kwethu, ezinye izizukulwane engakwazanga ukuthi zenzeke phambi kwazo, njengoba wazi ukuthi kwashona ilanga lashonela lasona lesizukulwane kumhla kwebuza inkosi yamaZulu, ilaphinde liphumela kuso futhi lesizukulwane. Sisesizukulwaneni la khona esibone kudlula amaqhawe amakhulu njengo-Madiba. Sisesizukulwaneni la khona esikwazi ukubona i-World Cup ifika eNingizimu Afrika. Sisesizukulwaneni la khona okufike izifo esingazazi ebizwa ngo-COVID. Sisesizukulwaneni la khona esibone iy'manga zenzeka phambi kwethu, ubukhosi obungcwele bushintsha amajazi phambi kwethu bakwashembe. Sibone izinto ey'ningi. That's why ngithi we are the golden generation, ngoba siyizukulwane esibone izinto ezinye izizukulwane engazange ukuthi ziyibone ezizwa ngendaba. So-ke le support enesinikeza yona ningabathandi bomculo kaMaskandi, qhubekani nesinikeze yona ngoba iyona esinikeza amaphiko okundizela kona wonke amazwe. Ngaphandle kwe-support yenu singachomelana, singabhuqana, singadelelana, but when it comes to a reality sifuneka sivumelane ngoba sonke siphakamisa iflag yamaskandi. Kuthi wena uphakamisa uyellow walo, omnye uphakamisa ugreen walo, kodwa sonke siphakamisa iflag yamaskandi. Sithi phakama amaskandi siye phambili. Inzondo nomona ngeke usize, kodwa indlela enhle eyaphambili neyo lethela ithele ezinhle yiyo leyo ukuthi sibambane njalo sithi phakama sizwe, phakama maskandi. Ngiyabonga kakhulu njengoba sengishilo-ke bafowethu, esikubonayo igama lami liphakama ku-America. Akuncane lokho engikubonayo, akuncane engikwenzelwa ngabantu kuwona wonke amatafula abahlezi kuwona la khona badiscussa khona ukuthi imhlahlandlela yey'nto zabo siyaphi kuvela igama lami. Ngiyabonga kakhulu ngoba isho ukuthi lento eNingizimu Afrika sengiwenzile
kunabantu abangifisela izinto ezinhle zokuthi njengamanje I must take this genre to overseas. Lokho kuzotshela nabanye abaculi ithuba abasakhulayo nabaseza ngemuva, kuzobathathela ithuba lokuthi bekwazi ukuthi la eNingizimu Afrika bebekwazi ukukhula nxa zonke, ngoba uma ngizothi sengimkhulu eNingizimu Afrika qhubeke ngibe kwi-competition nabaculi abasavelayo, kusho ukuthi ngeke bekwazi ukuvela ngoba mina ngizoloko nginamandla phezu kwabo. Kodwa ukubonakala mina ngindiza ko-California, ngiko-Hollywood Mountain, ngihamba koma-Grammy Awards, that means njengamanje I'm meeting the good people, that means njengamanje ngiphethe ikhiye zokuvula iminyango ehlukahlukene, that means njengamanje kahle kahle it's another chapter egameni lami. So kuzodedela abaculi baseNingizimu Afrika abasakhulayo abekhulisa uMaskandi ngendlela eyodwa. Ngiyacela ukuthi kuzona zonke indawo la khona okukhunywa khona ngophamisa uMaskandi bebathinte nabanye amagama abanye abaculi, ngoba angifuni kube ngathi uMaskandi it's about uKhuzana. uMaskandi it's about everyone oculayo nabathandi bawo. So ukubonakala uMaskandi unyuka indlela zonke, not ngeside elilodwa kuyokwenza ukuthi unyuke ubalance, ungabi naso ube nesisekelo, ungabi nawo amabhadi ukuthi uwe ngelinye ilanga. Ngiyabonga kakhulu ngane zakwethu, nilale kahle seniyalala, thina siyavuka. Ngiyabonga kakhulu.